It was impossible and most painful to reconcile his frail state with the energetic, assertive and forthright Comrade Isop that I have come to know for many decades. Udokotela Isop Pahad ongasekho wazalelwa eSchweizer eNorthwest ngonyaka u1939. Lapha abomndeni nabangani kanye naye ibambe nabe emzabalazweni bese bezovalelisa kuye okugcina. I knew Comrade Isop was ill, but I thought there'd be a few more days. Pahad ubalwa nalabo abahlonishwa kakhulu ngokuthi balwa belwisana nohulumeni wobandlululo. Our generation accepted him as our leader because we knew that he grew up at the collective knee of the generation of Oliver Tambo, Yusuf Dadoo, N.T. Naika, Regis September, Joe Slovo, Helen Joseph, and many others of our outstanding liberators. Udokotela Pahad waba ungqongqoshe ehhovisini likaMengameli phakathi konyaka u1999 kuya ku2008 ngehlandla likaMengameli Thabo Mbeki. Ufihlwe emathuneni ase-West Park eGoli. Ushiye emhlabeni umkakhe, izingane zabo ezimbili, abazukulu bakhe abahlanu kanye nabafowabo ababili.